ukuyifihla kwemshini ngiyifishe nje ningangiboni. Okay, usifihle baba sikubona. Niyayibeka le ndaba. Ngicela ukubuza lapho kuMamvelasi ukuthi noma mhlambe ngathi uMvelasi ngoba uMamvelasi umuntu esuke sanokucinga sakhe ngaze ngilubone kuye phela umbona ku TV. Asuke Mshemu noMamvelasi ngiyalokhuza kukhona ukuvuleka nobumanzi engibuzwayo ongathi angibujwayele mhlawumbe njengomuntu wami. Okay. Bese ngiphinde ngithola nezitayela ukuthi ngathi zithanda ukweqa kulokho engikujwayele. Konke lapho ngingesola ukuthi mhlawumbe khona okungidla ngibhekile. Mshemu. Engakaphendulo udokotela ngisacela ukukubuza mina ngikubuza sikhuluma nawe man to man. Uma ngabe uzoya kumdavazo vele nawe njengendoda kunezinto vele wena ezinye zazo ongafike nazo engazazi yena lo wesifazane ukuthi uzithole ukuthina siyixoxela singamadoda. Kungabe umama unalo ilungelo lokubuza wena ukuthi lezo osuqhamuka nazo yitayile uyithathile ukuthi uyithathe bese indaba yakho uthi uyixoxe nathi akukholwe. Okusho ukuthi naye mangabe ethi bebeyixoxa bengabantu besifazane uzokholwa yilokho. Kwasekushintsha masekuyena kodwa wena masikhuluma mina nawe sixoxa ngetayela wena uyayivuma kodwa kulungile nangu udokotela kuphendula. Yeah, no, siyabonga baba. Uyazi ukuthi kubantu besilisa isikhathi esiningi into ebenza ukuthi babe offended ngoba uba offended umunye umuntu wesilisa if umuntu wakhe emuzwa emanzi. But ngihlale ngithi leyo kuba offended kusuke ungazithembi yena. Okay, yena lo wesilisa engazithembi, but also kakhulu kusuke kuhambisana nokungabi nolwazi ukuthi ukuba manzi kumuntu wesifazane uba manzi uma kutheni. Alright, now ngizokutshela nje for example example ethize. Abantu abaningi naye ubaba lona ingoba engathembi ukuthi uyifunde phi lento njengoba kuyena ama styles esethi kumina ngawafunda ama styles ku Dr Mthembu noMshengu. Alright, kodwa yena akakwazi kusho ukuthi wafundiswa umuntu lo ma styles lawo. Okay, is because uyena manje oseba nesikhwele kodwa lesikhwele siqhamukapi ekungazithembini yena ukuthi hey ngisayiyona ini le ndoda kulo noma khona omunye osethathe indawo yami. Alright, dokotela futhi sisikhulile sibadala lo muntu ehlangana naye semdala kunendawo kunama pawn shop television kunefoni kungenzeka ukuthi unefoni usifunde endaweni eziningi kunento eziningi ukuthola ulwazi mayelana namanye. Yes, so manje abantu besilisa usuke esezijaja yena. Alright, so because uzijaja yena leyo judgment egcina eseyiphimisela ngaphandle. Okay, eseyinikeza lo wesifazane. Now oza ngikunike example nje, if lo muntu wesifazane ukuba manzi kwakhe bokuyilento abantu besilisa abaningi abayisolayo ukuthi okushuthi khona kade elele naye, awukubone lana ukuthi ayikho lento ngoba abantu besilisa bakubehambe balale nomuntu odayisa umzimba. Lo muntu odayisa umzimba ulala nawe manje nje uqeda ukulala nomunye 1 hour ago. Usuku lonke kadelele nabantu nayizolo kadelele nabantu umsebenzi wakhe. Kodwa uthi ufike lapha yakena ukhala umayibabo lapha yakena ngoba kumnandi uyezwa ukuthi uya enjoya ngoba unayo. Akukona ukuthi umulele nomuntu odayisa umzimba noma olala nabantu abaningi umuhambe wayothenga wena ucansi ufika kumanzi kumfoma nje lapha. So why wena uzozitshela ukuthi uma owakho emanzi kusho ukuthi ubelele nabantu nomunye umuntu if wena ngesikhathi uthengile or ulale nomuntu womunye umuntu ufika kube mnandi kuyena. Alright, kodwa kulo wakho ngokuthi ebemanzi uzitshela ukuthi ingoba kadelele nomuntu. And yet sazi kahle ukuthi abantu balala nama prostitute nabantu abadayisa umzimba kodwa bengakuzwe lobu manzi ebekade lo muntu elele nomunye umuntu manje. In fact kunabantu besifazane abake bakwenze lokho
basho bathi we Dr Mthembu if kade ngiqeda ukulala nomunye umuntu akezwa lutho Yes. because enye into eyenzakalayo ukuthi kade lele nomunye umuntu manje ungathola ukuthi kwazi wona izinyama zakhe zisagcwele savuvukele uthi mungena wena sifeze kubambe le zinyama lezi ebezivuvukele ngaphakathi hayi ngoba kuukuthi uthola ukuthokoza ongakuthola okujwayele ukuthola ngoba kusho ukuthi kukhona ama starter besifana wena usuzodla nje full meal ama starter besethola vele kwenda and futhi nangale kwaloko even if umuntu ubeganga if kuukuthi ubeganga lo munye umuntu wamchamela ke ngaphakathi uzohamba azikline mos ngeke eze kuwena engaziklinile so uyabona ukuthi ngeke uze wena ukale ukuba manzi komuntu wesifazane ukwenze ukuthi angathi khona umuntu akadelala naye so ngifuna bonke obaba balalela nabantu besilisa musa ukuthatha ukuba manzi komuntu wesifazane ukwenza ngathi CV yakhe yokuthi ukushuthi wena i-CV emchaza ukuthi umuntu onje uphumaphi wenzeni bheka yena umuntu nanokuthi umuntu onjani but also zama ukunderstand njengoba sichaza nje namhlanje uma senzela kona ukuthi kungabi nengxabano kubudlelwane understand ukuthi umzimba womuntu wesifazane uba manzi uma kukenzeke njani Dokotela nanku omunye umbuzo la oqhamuka ke ngewili uthi nangu umuntu wesifazane uwedokotela nawe mshini esedluleke kuyinsizwa ezibalela la kwamashumi 35 35 abantu asethandane nabo wayeseke edlulela ukuthi aphinde adayise ngomzimba okay uthi ke useyashada ke okay sekusho ukuthi useyaseklisha ke emva konke leyo CV yakhe njalo siyashada ke mase eshadile khona lapha emshadweni usekhombisa ukuba umuntu wesifazane olithanda kakhulu ucansi ungabe mhlambe lokho i-CV yakhe nawo umthelela ukuba ubhememe lapha ecansini noma lokhombisa ukungadeli nokunganeliseki uma ngabe phakela uthe phakeliwe aphinda athi phakani futhi ngingaphindela enye plate yeah uyabona ke lapho lo muntu lo ushade umuntu amthathe khona kodwa manje usem-expecta ukuthi lo muntu akashintshe abe yinto ethize but more useyamjaja umjajele entweni kade emshela lapha emthatha kade emazi ukuthi ubedayisa umzimba ebelala nabantu abaningi uthe ngiyaxolela wazi wathatha isinqumo sokuthi ngiyakushada mina ngizokwenza unkosikazi yes ngiba ngiyakuthanda kodwa manje uyabona uyena osemjaja manje ngento amthathe kade eyiyona alright now ukuba again akuyona iCV yakhe ukuthi umsebenzi lo kade wenza akusho ukuthi ubenza ngoba kade ethanda abantu besilisa but manje usenza ngoba ethanda wena okay so ikwazi ukuhlukanisa lokho lapha ya ubukumsebenzi ubedinga imali but manje usethanda wena usedinga wena manje usethanda wena and nalomdavaza owenzayo usewenza nawe akasebenzi nabantu abaningi kodwa ngenxa yokuthi wena again kuphinda ngithe umuntu wesilisa isikhathi esiningi usengazithembi yena okay your insecurity so ngenxa ke ye-CV sekuyavuka uyena ke manje useyamjaja lo but manje uyena ongazithembile manje usephimisela kulomuntu ukuthi ngiyakwazi wena wasuka lapho wenza kanje usethatha ihistory yakhe manje useyithena against kuba iweapon manje aselwa nayo nalomuntu okuyinto errong so kumina lo muntu yazi ngizothini ubaba udinga usizo alright uyena udinga usizo kakhulu ngoba manje ungathola ukuthi baningi abantu besilisa abangakujabulela ukuthi banomuntu wesifazana othandayo ukulala naye othandayo umdavazo kodwa yena kunokuthi appreciate lento ukuthi nangilomuntu uyangihalela uyangithanda uyangizwa uvela bona ukuthi wawenza kanje yini nama client akho okay kanti uyena ongaxolile lesimo sokuthi lo mama wekade enzani before so uyabona ukuthi uyena kufanele manje ake hambe apholise indlela lo mama ambona ngayo manje okay nendlela lo mama ayiyona manje nento akade eyiyona before alright kodwa ke ukuthanda ngoba esinihloko leso umuntu wesifazane sethanda kakhulu umdavazo alright ukuthi lo muntu lo mdavazo uthanda nje akeneli yini nyoma uyawuthanda nje ngoba ethanda wena uthanda nje ngoba ethanda ukulala nawe anele abe right nangakusasa akuhalele umthena on kumnandini mhlambe lo muntu akadeli nithi niqedile afune more so again komunye umuntu wesilisa if umuntu wesifazane efuna kakhulu umdavazo phindaphi umuntu wesilisa if engazithembi ukuthi Nkosi yami mhlamba ngikwazi ukumnelisa if ngingamnelisa uzophuma eyothatha ngaphandle again in leyo uyena futhi ongazithembi kanti lento ithini akakhulumisane nayo mama amtshela ukuthi mama nginokungazithembi mina la
khona le ngingathembile khona ukuthi mhlambe if ngingakwenelise nginokusaba ukuthi ungaphumeli. Kube uyena umama ozosho ukuthi sithandwa sami nami lokhu ngiyenza ngoba ngithi ngidelisa wena, kanti nje mongase 1 round anginankinga nami esenze 1 round ngizoba right. Mina bengithi ngenzela wena ngoba wena ngakuthola uthenge mina ngidayisa, ngisaba nami ukuthi uzohamba if ngingakuniki uyothenga futhi. So uyabona ukuthi ukukhulumisana kugcina sokusiza ukuthi kungabi nenkinga ezivukayo. However ke mhlawumbe ngifuna ukudlula kule yokugcina. Kunabantu besifazane abayithandayo umdavazo kakhulu abangeneli kanti kunokuhlukumezeka abadlula kubona ngocansi. Alright, kube khona owahlukunyezwa ngocansi because wahlukunyezwa egcine sengena kwisimo sokuthi adayisa umzimba. If esedayisa umzimba it's part of ukufida leyo trauma ukuthi vele nganyukubezwa mina ngocansi. Uzothi senawe ke seniganene manje still leya trauma akukona lokho akade kwenza ukudayisa umzimba, but leya trauma yokuthi wanyukubezwa still isambusa namanje ugcina elithanda ucansi, hayi ngoba elithanda but because kuyinto eyenzeka kuyena ukuthi wanyukubezwa. So uyabona ke lapho lo wesifazane ke uyena manje sedinga ukuthi adlule isimeni sokuthi ahanje uyolashwa isimo sakhe sokulimala ngengqondo.